Mbukeli siyaqhubeka nezindaba zethu ku-DTT ngodaba oluthi njengoba uDokotela uNandipha Magudumana ezoqhubeka ukugqunywa endlini emnyama kulandela ukubhuntsha kwesicelo sakhe sokuba adedelwe ngelithi akulandelwanga imigudu efanele ngesikhathi eshaqwa eTanzania ebuyisa kuleli ukuzobhekana nensolo zokulekelela isoka lakhe uThabo Bester eqejele samukela ungodi wezomthetho uMelusi Xulu ukuzocubungula lesinqumo esithethule inkantolo ephakeme ehlele eBloemfontein kanye nomthelela waso kulolu daba. Xabashe sibonge ngokunikela ngesikhathi sakho emini nje. Njengoba inkantolo inqume ukuthi uDokotela Magudumana wabuyiswa kuleli ngezaba zokuthi elaseTanzania labe silimhlonze njengesifika namthwalo esingenayo imvume yokuba kuleli yazwe ukubeke inqumo ingabe ke isinqumo senkantolo sisithathe kanjani? Ngimbingelele kunonke emini ngibonge nethu. Isinqumo sanamhlanje sikuvezile ukuthi ngizokubeka ngesiZulu ngizingisi ukuthi yena kubuya ngathi walethwa eSouth Africa noma wayeze eSouth Africa ngalokho akuthiwa extradition okuchaza ukuthi kube nokuvumelana phakathi eSouth Africa neTanzania ukuthi bemlande eSouth Africa ngoba enecala. Into bebeyibanga ukuthi abameli bakhe bebethi akazanga ngalokho okuthiwa deportation. Ngizochaza nakho. Deportation lapho uma usezweni elinye ngokungemthetho bese lelizwe njengeTanzania siyakhipha kuleli lizwe sininto ezintathu ukuhamba. Bekubanga lokho ijaji belithanda ukuhambisana nabo abameli bakhe ngalokho. Kodwa wasekhuluma ngokuthi ngenxa yokuthi wavuma ukuthi bemlethe eSouth Africa ngoba wayazi ukuthi kunamacala ambhekile. Wavuma futhi nalokho bekushiwo elinye amaphoyisa emaphepheni ukuthi wayekhala ukuthi ufuna uzobona nezingane zakhe. Yilokho ke sona sizathu esenza ukuthi kuthiwa isinqumo sokuthi elethe eSouth Africa asiniyoniki akukho kusemthethweni ukuthi afike eSouth Africa. Ingakho kuchithiwe lokho befuna ukuthi kwenziwe enkantolo ukuthi kuthiwa akadedelwe. Sekumele ke manje futhi abheke indaba ukuthi apply le-bail uma efuna ukuya ngaphandle. Xabashe ukusuka manje kuya phambili ngabe zikhona yini inyathelo zomthetho engathathwa uMagudumana ukuguqula isinqumo senkantolo ukuze sivune yena? Zimbili izinto angazenza ngizoza lokho okokuqala angakwenza ukuthi asiphikise isinqumo ayi inkantolo engaphezulu iSupreme Court of Appeal khona eBloemfontein. Kodwa ke njengoba beshilo ujaji ekugcineni makuthi uzwile uthe uma ephikisana nedeportation lokho ukuthi kuthiwa ke eSouth Africa ngoba akekho emthethweni eTanzania. Uma efuna ukwenza kuyomele azame ukuthi ayokwenza eTanzania ngoba leyo nto yenziwa kuphi eTanzania. Uyabona ukuthi ihlelo izodinga nezimali nakho konke nesikhathi. Okwesibili angakwenza ukuthi abuyele enkantolo ephansi le kade kuyona applyela khona ibail. Applyele ibail ke bese yabona ukuthi uzophumelela noma ngeke aphumelele. Usakhuluma ngesikhathi mfowethu Xabashe ngabe siyaphazamana uma ngabe singathi lesimangalo sika Magudumana siyimizamo nje ukubambezela uqula kwecala lokulekelela uThabo Bester ukuthi eqejele. Mangabe kunjalo zikhona yini ezinye inyathelo esangazithatha emzameni yokuqinisekisa ukuthi kuyaqoza uqula kwecala lokweqa kaBester? Icala likaBester kusazothatha isikhathi ukuthi vele liqule ngoba okwamanje kusabhili kusenza uphenyo. Ngicabanga ukuthi ngoJune bazobuyela naye uBester ngibona kuumuntu ozofuna uku-apply ibail ngoba phela ungaphakathi. Kodwa icala izogcina liquliwe bengingekho okuthinta ukuthi ubamezela icala ngoba kwamanje usaphenya. Kuyothi mase kuqeda ukuphenya kuzobe selihlehlela ukuthi izoqula. Okwamanje bengingekho ukuthi mhlambe isikhathi umosha isikhathi ngoba vele bengakafiki isikhathi sokuthi liqule. Ingakho uzophinde ngibuyele ekuthenini sekumele bekhetheke manje ukuthi bazobhekisa isinqumo senkantolo noma uzobuyela emumva ayo-applyela ibail noma ayofuna ukuthi bemdedele ngaphandle ngebail. Xabashe sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Lo-ke bewuMelusi Xulu umnikazi wenkampani yabameli njengoba besikhanyisela ngezomthetho ukuze siqonde kabanzi ukusebenza kwawo nezinkantolo kuleli. Sibonge kakhulu kuXabashe ngesikhathi sakhe.